ukuthi angifuni ukukhohlwa ngibingelela abapostoli ababishop ngiyabingelela egameni lika Jesu bonke abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngiyacela siphuthume nje bazalwane egameni lika Jesu siye ezwini lenkosi namhlanje isihloko namhlanje esizwe sifunda noma indaba ethu yona ithi Passover esiye phasike egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngiyacela Exodus chapter 12 egameni lika Jesu verse 1 egameni lika Jesu ngibingelele obaba omama intombi insizwa sibingelele ngala egameni lika Jesu babashaya insimbi sibingelele egameni lika Jesu kuma worshiper sibingelele lonke bazalwane nisho lizandla nokuthi nikhona ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Exodus chapter 12 verse 3 with the shishas figure to egameni lika Jesu. Exodus chapter 12 verse 3. Usethelele bazalwane angisiza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Exodus chapter 12 verse 3. Hallelujah. Thank you Jesus. Siyafunda ngoba Exodus chapter 12 siqala ku verse 3 onesihloko ndaba esithi ukumiswa komkhosi wePasika. Verse 3 khulumani kuyo inhlangano yonke yakwaIsrayeli nithi ngolweshumi lwalenyanga yilowo nalowo makazithathele undlu ngokwezindlu zawoyise kube yiwundlu ngendlu. Verse 4 uma abamuzi bengalaneli iwundlu wolithatha nomakhelwane wakhe oseduze nomuzi wakhe njengenani labantu kulelo nalelo wundlu anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu. Verse 5 iwundlu malingabi nasici libe ngeleduna libe nonyaka munye malingabi nasici. Qhubeka. Nilithathe ezimvini noma ezimbuzini. Verse 6 niyakuligcina kuze kube sesukwini lwe-14 loleyo nyanga ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakuhlaba ngakusihlwa baza kuthabatha igazi balibhece ezinsikeni zombili zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abayakulidlela kuzo baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwa ngomlilo bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemifino ebabayo ningalidli liseluhlaza noma liphekwe noma kuphekwe ngamanzi kepha losiwe ngomlilo ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo ningashiyi lutho kuze kube sekuseni kepha okuseleyo kulo kuze kube sekuseni niza kukushisa ngomlilo niyakulidla kanje izinkalo zenu ziboshiwe. Bambe lokho nokulidla izinkalo zenu ziboshiwe. Amen. Qhubeka. Izicathulo zenu zisezinyaweni zenu nezindondolo zenu zisezandleni zenu niyakulidla ngokushesha kuyiphasika lika Jehova. Verse 12 ngokuba Verse 13 Ezulu uma ngibona igazi ngiza kudlula lalithi I will pass over ngoba siyaphasikeni lithi zikaNkulunkulu I will pass over and no plague shall be upon you and destroy you when I smite the land of Egypt. Egameni lika Jesu thandaza egameni lika Jesu baba egameni lika Jesu Nkulunkulu phakeme nali ngosizo lakho manje saza nkosi enhlizweni zethu Alewa nkosi emhlabathini ovela vula le nkosi amadlebe wethu nkosi alali izwi lakho
samandla egameni lesiKristu Jesu. Amen. Lasifunda phela ke bazalwane egameni lika Jesu. Ngingisize ke bazalwane ngisheshe siqede egameni lika Jesu. Siyafunda ke egameni lika Jesu Exodus chapter 12. La sifunda khona sithola la kwakuhlukumezeke khona abantwana bakaNkulunkulu. Uma babehlukumezekile egameni lika Jesu babese becindezelwa noma becindezelwa eGibhithe egameni lika Jesu. Uma becindezeleka eGibhithe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha wase kuthunyela uMose. Okusho ukuthi boqala lithi zikaNkulunkulu ukukhala kwabo kwafinyelela kuNkulunkulu egameni lika Jesu. So ukukhala kwabo makufinyelela kuNkulunkulu wasethumela uMose egameni lika Jesu. Umethumela uMose ukuthi ahambe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha aye ayotshena uFaro egameni lika Jesu ukuthi akadedela abantwana bakaNkulunkulu. Uma ebatshena ke uFaro wanqaba egameni lika Jesu ngoba uFaro wayeyinkosi ngaleso sikhathi egameni lika Jesu. So ke bazalwane ngoba naye wezibona enamagunya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha wayese engavumi egameni lika Jesu. Kwasho ukuthi ukuhlukunyezwa kwabo egameni lika Jesu kona kumini. Oh my Jesus. Uhambe nami kuze mntaka baba kuze sheshe siqede egameni lika Jesu. Uma ke nje eseyile uMoses egameni lika Jesu Faro akafuna ukubadedela. Wayesethi uNkulunkulu egameni lika Jesu ngizobashaya abantu baseGibhithe. Kodwa uma ngibashaya egameni lika Jesu nani nizobe nikhona phakathi ukuze ke nina nisinde egameni lika Jesu. Nizongenzela lokhu ke egameni lika Jesu. Nizothatha iwundlu engilingenasici egameni lika Jesu. Nithathe bese nithatha igazi nalo nigcobe phambi komnyango egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Libe luphawu egameni lika Jesu. You will be the sign egameni lika Jesu. Uma kufika ingelosi eyizodestroya egameni lika Jesu laseGibhithe yayizobona leli sign egameni lika Jesu egazi mesi yadlula egameni lika Jesu elithi lesingisi when I see the blood I shall pass over egameni lika Jesu. Okusho ukuthi ngizodlula egameni lika Jesu bangibona igazi bathi igazi bengaliboni I shall destroy egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sana bakhona khona igazi yayifika ingelosi ibona uphawu mesi yadlula mesithi la engalibonanga khona mesi yadestroya egameni lika Jesu. Sana mhlawumbe singasho abazalwane siyaphasikela ukuthi nelethi phasika lihlakiwe linguKristu Jesu egameni lika Jesu. Bahlukumezekile abantwana bakaNkulunkulu egameni lika Jesu. Elilendaba yayiprofethi ukufika kaJesu Kristu. Sizoya kuyona siyibona ukuthi ihlangana kanjani nokufika kaJesu Kristu. Lithi ke nilidle inkalo zenu ziboshiwe. Angibini ngokuthi kubonakala usayini yegazi. Kodwa ngobani intathu awuzogijima endleleni izijima ivangeli. Libophe inkalo zenu ukuze ningafikela inkanuko egameni lika Jesu. Ngoba egameni lika Jesu abusho ukuthi nasigazi likhona kodwa kugcwele ukudola phakathi. Ingelosi ayingadlula oh my Jesus. Sokuthi ke egameni lika Jesu kufanele kuyalale yonke lemiyalo ukuze egameni lika Jesu ukuthi abantu ngeke basindiswa kodwa bazosindiswa igazi lika Jesu nokuthi baphile kungcwele egameni lika Jesu. Ngoba ukusindisa ukufaka ezulwini kodwa inkambo yakhe ezokufaka ezulwini. Athi ukuthi ngusindisiwe. Ukusindiswa is not a guarantee ukuthi uzobona uJesu. Kodwa inkalo zenu ziboshiwe. Ingakho phela bese eKorinte kuthiwa abaningi balele ngenxa ongawuhlukanisa umzimba wenkosi. Ngoba bayazi abanye beyiphumela endaweni zabo bese lithi abanye bayagula abanye balele abanye bagule ngenxa ukuthi abawuhlukanisa umzimba wenkosi. Kuthiwa lapha egameni lika Jesu uma lidla inkalo zenu mayiboshe. Okusho ingelosi uma eyibona igazi it I shall pass. Lithi ke malishiswe ngomlilo. Uthi uNkulunkulu bezwe uthi Johane mina ngiyakunibhabhatisa ngamanzi kodwa ozemva kwami unamandla okunibhabhatisa ngomlilo. Kuthiwa ke uma
uma kwakufika igazi lalingekho ekhothameni lalibulala umuntu wesilisa noma libulala umntwana wesilisa. Uma sizoya lapha kuzozala uJesu sibona ukuthi ke le ndaba le ihlangana kanjani ne-Passover la sekufika khona uJesu, ngoba le nto yayirepresenta ukuthi uJesu uyeza uyezoba yini kwathiwa kwafunakala umuntu. Imagine la abantwana bakaNkulunkulu babeselimele noma babehlukumezeka ukukhala kwabo kwafinyelela uNkulunkulu. Basifuna iBhayibheli lethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ifuna nje siyekulona egameni likaJesu. John chapter 6 verse 56. Odla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakathi mina ngiyakuvusa ngomhla wokuphila. Awu my Jesus. Sithola lapha uHerod egameni likaJesu esefuna ukubulala uJesu. Umefuna ukubulala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wathi wakabulawa bonke abantwana besilisa. Ezikade kufanele kufeni kufe lapha ku-Exodus. Kufe bonke abantwana besilisa egameni likaJesu. So la siyakhona ukuthi uJesu wena kade wayiqala ye-Passover ayiqali manje. Ubungcwele wade warepresent ukuthi mabuqala. Okusho ukuthi asiye ePhasikeni iy'ngalo zethu ziboshiwe egameni likaJesu. Asingajabuleli ukufika ePhasikeni kodwa senza noma kanjani. Asingajabuleli ukufika sicelebrate ePhasikeni kodwa senza noma kanjani. Lithi siside izingalo zenu ziboshiwe egameni likaJesu. Igazi lenu uJesu igazi lami egameni likaJesu noma efa kodwa kuyovusa egameni likaJesu. Okusho ukuthi uJesu Kristu waseNazaretha nebona igazi he shall pass over egameni likaJesu kodwa malingekho okusho ukuthi kuyafa. Besifika uJesu uzelani ukuthi abantu babe sebefile izolo egameni likaJesu. Ukuthi isone satha sifinyelele ezulwini kodwa uNkulunkulu wabheka ukuthi engadumela abantu wangabona sibuyele ukuthi bafunakala indlu enganasiki watholakala uJesu uyena ongenasiki egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bamhlupha ukuthi imangqubu uJesu beyentabeni after 40 days and 40 nights. Elingo Satan. Silibhekele egameni lithi Passover. Lisho ukuthi ukudlula. Okay, it's a pass and over. Lihlukaniswe kabili ligama. Awukwazi ke ukuthi into ungayinqobanga udlule kuyona. Kunezimo eziningi egameni likaJesu. Okusho ukuthi Passover into esicelebrate every day kodwa sinanakile. Ngoba kuqhamuka zonke izimo, we need to conquer lezo zimo, then we pass over egameni likaJesu. Asikwazi egameni likaJesu. uJesu ngakho besentabeni elingoSathane kwamele ukuthi anqobe uSathane and then he will pass over. Okusho ukuthi i-pass over i-test emva kwetest umenqoba ukuba over ngaleyo indlela kathi khona bese kuphuma leli gama elithi you pass egameni likaJesu. Okusho ukuthi akumele ufeyile ukuzudlula entweni. Ufeyile usakuyo fanele uphase and then usala ngemuva my Jesus. Kodwa sayela amakhola afuna ukuhluleka egameni likaJesu afuna isizolisiya ngemuva angeke idlule umayinqobanga. uNkulunkulu ufuna ukubusa abantu abazonqoba egameni likaJesu. uJesu elingoSathane kwamele ukuthi anqobe wonke amatesto. Ngalesi kunqobe wonke amatesto izulu liyahlehla liyekele wena noSathane. Sibona phi lokho? After uJesu esesesuka Sathane uthi ingilosi zam-asharisha. Okusho ukuthi wena every day kunengilosi edinga ukuthi zi-asharishe. Ukuqhamuka egameni likaJesu uvuka inyama uyemjolo ingilosi zimile zifuna ukuzokudumisa zifuna ukuzo-asharisha lithi nali iqhawe enqobile egameni likaJesu. Kodwa kulinda ukuthi wena you pass the test and then uyibeke ngemuva. Namhlanje sokhuluma nabazalwane. Bazalwane, i-Passover sayicelebrate ngakho kufana ngoba yinto esiyenza njalo ngoba ukwazi ukudlula unganqobeli. Nasesikoleni akwazi ukudlulela kwi-grade elandela ungayiphasake ngemuva. Kodwa ukuze unyukele kwenye igrade udinga ukuphasa. Uma ungaphasanga ugcina kulo lelo class
abanye bafuna ukunyukela kwenye level kodwa basashawa izimo ezincane. Uzofinyelela kanjani kwilevel efuna uNkulunkulu ungafuni ukunqoba? Ngoba uyafuna ukunqoba nokuvela lezinto zomhlaba zifuna futhi. Akwazi ukufeyila mesethumba sini. Bakubona sesikoleni ngoba wakhona ukhondoni. Awukho kaJesu. It's either you pass or fail. So siphelele ke bazalwane egameni kaJesu. Uma kuzala uJesu kubulala bonke abantwana besilisa. uJesu before hambe uthi kudleni lokho ngoba kuyiligazi lami. Nakumzimba wami ohlushelelelile. Kuthiwa abathathe iwundlu balidle. And then umzimba kaJesu uthi Jesu manje besefike iwundlu alisena wamandla kodwa yimi manje ingakho abathi lo ufundisa ukuthini ukuthi thina singadla igazi lakhe singadla inyama yakhe yini la ishoyo. So bazalwane uma sesiphuza igazi lika Jesu ila sithola khona amandla. Omunye uzobuza sinqoma kanjani izinto udinga okusho ukuthi isidlo ngoba abantu besithatha kancane abanye bethi akulungile ukuthi ngingasidla. Lithi isidlo zihlukaniseleni nini okusho ukuthi siphindele emumva lapha lethi asizibophe ngobungcwele ngebhande sigqoke icathulo sethu okusho ukuthi uyazihlukanisela lapha ngalesikhathi uyihlukanisele okusho ukuthi ukudla isidlo kuhle kubi ngoba uma bebengayidli lento ngomthetho asola ukuthi labantu labaseGibhithe and bayahlukunyezwa bayacindezela okusho ukuthi thina ngeke sithathwe siyobeka kwenye indawo nathi sizogcina kona ekuhlukumezekeni okusho ukuthi laba lezinto ezibehlela abaseGibhithe nathi sizosehlela ukusindisa kukwenza ukuze besibe special izinto zezikhulu okusho ukuthi ama challenge abefikelayo nathi azosehlela ngoba lento yaqhamuka noma lento yaqhamuka yokubulala kwabantwana yaqhamuka nabantu baNkulunkulu bekhona eGibhithe kwangaziwanga kubo my Jesus kodwa kwakuziwa kubantwana baseGibhithe namhlanje ukuzihlukanisela uNkulunkulu ufuna ukuvusa abantu abazohlukanisa namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi uNkulunkulu ngabe ufuna ikemba yakhe ibe phezu kwakho noma ufuna uNkulunkulu mayedlula kuwe and then he pass over egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje sandele ibandla elifuna ama-gift lifuna ukushumayela lifuna ukuworship kodwa inkalo zalo ededeliwe. Worship kanjani uthandaza kanjani shumela kanjani inkalo engaboshiwe. Haleluya. Yebo ngaphuza igazi kodwa inkemba nobulaka kaSimakade alikwazi ukudlula ku omunye abone lahlakela izinto kanti ngoba wenzele thina wakhohlwa ukuthi kukhona obona ngishe kusithakalele usisi ukuthi noma kudliwa isidlo umuntu athi nama ngiyukuze bangibona kuvumelekile ukuthi usidle but you need to cleanse yourself first egameni likaJesu ukuze kubuyelane kugcwele okusho ukuthi kuwenzekile wawendleleni kusazovukeka kodwa kuzosaphuluka egameni likaJesu leli ugqoke icathulo zakho ukuze inkemba kaSamanzi kakuwe. Akusizi ukwenzela umfundisi ebandleni uthi kudliwa isidlo nawe uyasidla but uyazi ukuthi inkalo zakhe ayiqelele. Haleluya. Akusizi kufana ngoba abanye bayadumiswa kufana ngoba abanye bayaprofeta kodwa ngeke ukuthi inkalo aziboshiwe sifuna ukwenza konke sifuna ukujona sifuna ukuhlabelela sifuna ukuphuza sifuna ukushumayela sifuna ukwenza konke sifuna ukutholakala kithi egameni likaJesu sibuka phela izwi likaNkulunkulu ngiyakhohlwa ngasemuva ngibingelela ngaphambili awudingi ukuhamba njengaphifamesi usindisiwe kodwa udinga ukuguquka lithi phela fanele nakufa kanye naKristu ufuna lokwaphezulu wena waqhubeka wafuna waphathi wenza isali kuwe wakaguquka.
bazoguquka izolo lakha kungabe yilona elibambayo egameni likaJesu nabantu abathi bakubamba ngalo makubonakala ushintsho kuqala egameni likaJesu ngoba bakuvukayo abakwazi ukushintsha wena ungashintshanga kuqala. Ufuna ukuhlonishwa abantu kodwa wena uhlule ukuyihlonipha. Yokushumayela into ethandwa abantu engathandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uthe esivini esikhulu ukuthi isebenze ingcosana zishumayela zishumela amanga namhlanje uNkulunkulu ufuna ukuvusa abantu abazothi bebedumisa abazothi bebeshumayela izulu lehle egameni likaJesu. Abanye bashawa izimo abayifake zona izimo ezikushayile ezinye uyifake wena ngoba uthe omunye umlenze wakho ungapha omunye ungapha egameni likaJesu. Asikuphile uSara azafeke uSara into eyenziwa ngakhona ukuthi usangazala noma usangakhulela ukuthi umlenze wakho omunye wongapha omunye ungaphakathi kwethende yamenza lento wangaba nakho ukukhona esizweni ngoba umlenze unakhona omunye awukhona shawuthi ukuphelela egameni likaJesu. Jesu akusho ukuthi maliphuzile igazi usuyesilile kodwa after soluphuzile wawudla umzimba kaJesu uyadinga ukuhlala ebungcweleni. Nkosi yami uyadinga ukuhamba ngentando yakhe. Lithi izwi kaNkulunkulu abantu baze babone uhambiso kwakhe hayi umfundisi wakho ngoba umfundisi wakho ngama phambili abone ngathi uyahamba kodwa kuze kubona abantu uthi ugibele eteksini kufakaza umuntu ukuthi noma ungene emoli kufakaza umuntu ukuthi lo usindisiwe impela. Wagcina nini uthi uzambela nje vele eqhamuka umuntu azokutshela inkinga zakhe ngoba ebona iglory yo abone ukuthi you are the right person ukuthi ngahlabuluka kuyena. Sure. Jesus. Jesu wena ngakholwa inkosi uJesu usukhulele wena lapha namhlanje ajisusa mina Jesu ihambiso kwakho abantu baze babona phuthumeze ngaphambili. Angisafuni ukwenzela abantu ngiyazi ukuthi indima abazalwane kodwa idinga yena nomuntu egameni likaJesu idinga yena noNkulunkulu egameni likaJesu ukuze yena aze ehlukanisele elithi sikaNkulunkulu ongiphikayo phambi kwabantu nami ngiyomphika phambi kwaBaba naphambi kwengelosi ezulwini. Ngenzela le tubuli yekele manje kanti sengeke kuzuvuka mekhona oshonjala futhi umeze ngaphambili wathi mina ngifuna ukuhamba ngentando yakho angisafuna ukuhamba ngeyami intando athi nqoba intando yami. Thank you Jesus. Uthumisa ngaphambili mntakababa lingakwedlulile ithuba egameni likaJesu. Nothi mina ngifuna ukwamukela inkosi uJesu angazana inkosi uJesu. Nothi ngifuna ukuyibusela inkosi naphuthumeze ngaphambili. Nothi mina ngifuna ukugijima endleleni inkalo zami ziboshiwe. Yebo Jesu. Aphuthumeze ngaphambili. Ngoba lenti yacela yenkalo eziboshwa. Jesu. Jesus.
ukuthi Yesu wayedlulela ukuthi ubone uphawu. Ngabe unalo yini uphawu namhlanje ebusuku? I shall pass over if I see the sign. Ngabe isayini sakhona yobungcwele noma wayegcina ikhona. Othi mina ngisazazi kodwa ngifuna ukuvuselela. Ngifuna ukuba neshow ukuthi uphawu lakho lisekhona. Aphuthumezela phambili. Thank you Jesus. Sivala amehlo sothandaza. Mina vuselela uphawu baba. If I see the blood I shall pass over. If I see the holiness I shall pass over. Oh, thank you Jesus. If I see the blood I shall pass over. Namuthi Yesu namandla ebusuku. Elithi noma ungahleka sitha sami noma ngaba kasikhombisa kodwa ngiyovuka. Kunabantu abacelebrate ngokuba kwakho kodwa namhlanje nasi isikhathi sokuvuka kwakho. Futhi kuze ngaphambili. Ithuba lakho leli mhlawumbe ngikuphinde ulithole leli. Sizovala amehlo. Othi Jesu ophuza igazi lami. Ekaphinda afe naphakathi. Kodwa nasengafeni ngaphakathi kunemgomo ebekiwe. Bazali na Alithanda zaphezulu. Uze kube phaka Nihlale